Uyazi-ke nje, ingakho-ke sinokhambule kuzofanele siyokwenza ama-lessons esiSwazi. Angifuni phela mese kufika abasemzini bakaSindi la, sesiyadideka, si-confused, asazi ukuthi bathini. Kwayindaba ezimnandi lezo, makhelwane. Kodwa bangichaza kanjani amaSwazi mese khona le culo abaculayo elingichazayo lithi idulu indzawo yophumulo, sebethi khashana kashana kude na. Mkhonyana athi make. Uyabona nje, into esangi-confuse ukuthi angazi nokuthi ngombhekelani uma mezala kaSintu umaketala mhla efikile. Phela mina ngizobe ngiqala ukuphekela uma kadokotela, ngijwayele ukuphekela wena uma kathisha. Hawu makhelwane, uyazi ukuthi othisha ibona abafundisa bona odokotela? Neze. Othisha njengomfana wakho njengoba efundisa e-primary. Bafundisa odokotela. Odokotela bafundiswa ama-lecturer. Uma ufundiswa i-lecturer-ke awenza ama-homework lawo othisha abahlala bewanika iy'ngane. Ama-lecturer makha ama-assignment, ama-projects nama-thesis. Uma uqeda ukufundiswa i-lecturer-ke ubuya nejazi, ugraduate-ile. Kanti nase-preschool bayagraduate, bathole iy'tifiketi. Nezangoma uya 2 weeks ephehlweni, abuye segraduate-ile, seqedile naye. Kahle makhelwane. Nasi isipuni, sengizofuna udle ngalesi seplastic ngoba angifuni ukumosha phela i-cutlery yami, fanele ngiyiseyivele iy'fundiso makadokotela. Wemakhelwane, uyabona nje ubungele plastic, le teaspoon leplastic. Nginama-teaspoon mina mkwami. Umfana wami njengoba uthisha nje, bayafika labantu abadayisayo badayise. Ungabona izinto ezilapha ekhaya kwami. Ngeke ngize ngidle ngale plastic mina. Angifuni phela siphoxeke mase kufika abantu basemzini kaSindi, ngoba umkhonyana naye yofika nabanye odokotela, sesigugelwe ama-cutlery. Phela kwabe ngingaphoxeki mina ngedwa, kophoxeka nje abantu bendawo yonke. Ngiprotecta nawe. Cha, la ngathi kuzobe kushada wena indlela ekuyiyona. Uyawuthanda umshado, makhelwane. Ngithanda iy'nto ezinhle, thanda iy'nto ezinhle makhe. Uyabona nje nakwami akufani nakwakho. Wavelelwa uKhambule. Wavelelwa nje lo muntu wenkosi. Dele wazi umzali wakhe. Angave jabula-ke uKhambule. Wena nje umamezala wakho ngiyabona ukuthi usenkingeni nje. Wazalelwa yinje endlini. KwaKhambule.